Right, lalela akusekuningi engizokuchaza kulokho ngani yami. Kule episode nje esingena kuyo manje akusekuningi engizokuchaza ngesigma. Hlobo ngoba sengichazelile but ngizophinde ngikugcizelele ngoba ngifuna kungene kahle kuwe. Ngithe kuwena isigma isho ukuthi iade lezi number zonke. Right? Ngathi le number engaphansi isho ukuthi uqala kuphi wena ukusebenza. Le number engaphezulu ngathi kuwena isho ukuthini zingaki lezi number. Ayithi ayizwa lonto. Ngase ngithi lo iformula machine lo, it's a processing machine, iformula le generator. Okay, asikazi ukuyibuka ke lena ukuthi kuthiwa si add noma kube ubani and so on and so on. Cha, sizukuyibuka kanjalo. Sengikukhombisile leyo sobuye sibheke mangabe isi add la. Umbuzo wami nanke ngifuna ukukubuza wona. Ngithe kuwena siqala la ukusebenza. Ngathi zingaka zona. Angithi zingaki noma zingaka zona. Umbuzo wami zingaki inamba siyi-addayo kula zingaki inamba la okufanele siyi-add. Zu 100? No, aziwona 100. Buka lento engiyishoyo. Ngifuna ukukuchazela ngeinamba ezincane. Asibali 1 siyofika ku10. Zingaki inamba masibala sisuka ku1 siyofika ku10. Asibukeke. Masibala inamba sisuka ku1. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Oh, zu 10. Ngoba vele sisuka ku1 siya ku10. Angiphinde futhi ngithi siqala la inamba engezansi le inamba ephezulu le zingaki lezi namba. Sithe engezansi siqala la sathi ephezulu zingaka noma sigcina la. Umbuzo wami ukuthi zingaki asiphinde siqala ukubala ukubala ku1. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Oh, masiqala ukubala siqala ku1 siya kuleyo namba zingako. Kwenzakalani mzukwana siqala ukubala ku3 siya ku10? Ngabe zise u10 ini nalezi inamba na? Cha, ayiseyena u10. Zingaki ke lezi? Zingaki lezi inamba? Aziyena futhi u7. Aziyena. Ngoba thina siqala ku3, aziyena ku7. Buka 3 4 5 6 7 8 9 10. Hayibo, sathi siqala ku3 ukubala ku3. Sathola ukuthi inamba esizosebenza ngazo zu8. Ngifuna ukukuvezela itrick yalento ukuthi uyenza kanjani. Buka ke itrick yalento ukuthi uyenza kanjani. Angithi le number sithe iphezulu 10. Sathi le ingezansi. Ngaso sonke isikhathi mawufuna ukuthola uN wakho, thatha ongaphezulu 10 susa ongezansi -1. Mawusuqedile ukwenza lokho, edda u1. Asibukele 1 - 1 inamba esalayo u10. Kusho ukuthi lapha phezulu zu10. Buka. Angithi sithe iphezulu le, sathi ngezansi le. Right. Sifuna ukwazi ukuthi zingaki lezi inamba. N. Thathe phezulu 10. Suse ngezansi 3. Add 1. Siyabona? Asibuke. 10 - 3 7 plus 1 8. Asibuye ke size la manje.
sifuna ukuthola abanthina u-n wethu n right sithinike ngo-n wethu sithi u-n ulingana no-100 kulo 100 ngisuse ngezansi -4 bese ngi-adda u1 100 - 4 96 plus 1 97 kusho ukuthi lezi number zo97 aziwona u100 lezi number lezi okukhulunywa ngazo la aziwona u100 zo97 angichazisise lokho ukuze abantu bengasho ukuthi abezwe ngithi uma ngabe uqala ukubala usuka ku1 uya ku10 inumbers u10 ngase ngiyakwenza ngathi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ngoba vele ngiqala ukubala ku1 kodwa mangingasaqali ku1 sengiqala ku3 zingaki ungasho ke wena ukuthi 10 - 3 busuthi zu7 cha azona 7 siqala ukubala ku3 kusho ukuthi thina sithini asisho ukuthi 4 cha bo siqala ukubala ku3 sithi 3 4 5 6 7 8 9 10 zo8 zona lo 8 ke sengikukhombisa icebo lokuthola icebo lokuthola lithi thatha phezulu suso ngezansi kusala u7 kulo 7 ke add 1 bese kuphuma u8 wozala asiqali ukubala ku1 siqale ku4 siya ku100 zingaki ke lezi namba aziwona u100 bakithi ngoba siqalanga ku1 ngithola kanjani pho mina ukuthi zingaki thatha phezulu suso ngezansi kusala u96 because u100 ngisusa u4 kusala u96 add 1 ke wena la usithola u97 ngicabanga ukuthi lento ilula ngiyayichaza kufanele ngabe abantu bathi wow hayi siyayibona ngempela lento ilula it's so easy okay sengiyake manje esibalweni ke sizobe senza lento ke okay khumbula njalo ngitheni kuwena ngithe yila esiqala khona ukusebenza yila esigcina khona ngathi iformula esigenerator ngayo ngathi lo usho ukuthi ede zonke bese siyabona ukuthi zisinikeza bani sesiyothatha isibalo ke manje right ngicela sibukele ingabukeka iubudomu kodwa iyona ehlakaniphe kakhulu le ake siyibuke ngiqala ku not right ngiqala ku not ngiyogcina ku 49 zingaki lezi inamba okuthiwa ngihlanganise la ngiqala ku not ngiyofika ku 49 zingaki lezi inamba khumbula ukuthi ngitheni engaphezulu ngisuse ngezansi 49 minus not 49 plus 1 50 yabona ukuthi zingaki aziwona u49 zo 50 zona sengiya generator lo uqala ku not times 4 not and minus 1 ngiye kwesibili when this one is 1 now angithi ngiqale ku not kwaphuma ianswer u-1 when this one is 1 4 minus 1 is 3 when this one is 2 8 minus 1 is 7 when this one is 3 it's 12 minus 1 it's 11 ziningi ke ngaqhubeka nazo lezi inamba njalo njalo kodwa engikwaziyo nansi ipattern sengiyigenerateile sengiyayichecka ipattern yami ngabe arithmetic na noma yikho arithmetic lo minus lo is 4 lo minus lo
is 4. Lo minus lo is 4. Oh, nansi le number futhi efanayo njalo constant esiyithola ngokususa siyibiza ngokuthi it's a constant difference. Ngenye indlela uD1 sengiyawazi u4 kanti eyokuqala uA1 ngiyawazi ubani u-1 kanti zingaki lezi number kuthiwa ngiyi-determiner. 49 minus not 49 49 plus 1 zu-50 kusho ukuthi u-n wami ubani u-50 ngoba zi-arithmetic Sn is equals to n now ngoba sengiyazazi zu-50 sengifaka 50 divided by 2 into 2 times angithi formula isho kanjalo 2 times the first one is minus 2 plus n u50 angithi right n u50 so 50 minus 1 is 49 49 times 4 sengizofaka la ngithi 49 times 4 unginikeza bani yonke le yanto right 49 times 4 9 times 4 is 36 put down 6 carry 3 4 times 4 16 plus 3 19 196 plus minus 2 lento mangabe ngiyenza inginikeza u194 right 194 and 50 over 2 siyabona so lo u2 ku19 angene ka 9 which is 18 kusala u1 ku14 angene ka 7 ngenye indlela ngino 97 times 50 what is 97 times 50 sengiya multiplier once again 0 it's 0 7 times 5 is 35 carry 3 9 times 5 is 45 plus 3 is 48 4850 lesiya bese yonginikeza lokho angiphinde ngichaze uyabona nje usibona sino not la don't be fooled ungenzeki isidomu kanti wena uhlakaniphe kabona ngane yami lalela lento engikutshela yona okufanele ukwazi yilokho ukuze angithi uyabona ukuthi la angiqali ku1 ngiqala nje kwenye inamba ngoba ngikukhombisile phela ukuthi mawuqala ku1 uya ku number ethile lezo number zingako from 1 to 10 zu10 kodwa mangizoqala ku not ngiya ku10 aziwona u10 hlobo aziwona u10 zu11 lezo number nalapha ke ngiqala ku40 ku0 ngiya ku49 aziwona u49 say 49 minus not is 49 plus 1 is 50 kusho ukuthi zu50 nambe ngikhuluma ngazo mina bese ngiyayigenerator ukuze ngibone ukuthi zinjani bese sengibonile ukuthi zinjani kwi-generation yami ngithola u-A wami bese ngiyachecka ngithola u-D wami kodwa zona sengiyazi vele ukuthi zu50 taking all the three pushing them into a formula ngizothola ukuthi angithi i-sigma ste ithi zi-add zonke mase ngiyi-addile zu50 zinjalo zinginikeza 4850 ake sibukela khumbula njalo nje ukuthi la ila engiyakhona ngisuka la iformula le generator zonke izinto -7 plus 2p kodwa kuthiwa lento inginikeza lokho athi ayizwa lonto right ngiyangithandeke lokho ohlale njalo ngani yami wenza isiqiniseko sokuthi lento uyikopishe kahle encwadini ungaphambanisa ama-sign ngoba uma uke wawaphambanisa ama-sign isuke vele isizokunikeza inkinga ngeke uthole yabo nje ake ngithi ukopisha lokho wena wenza uplus la ngeke uyithole lento bona basuke beyilindile abakutestayo
though uzobuwenzile ngo plus kwaba correct kodwa ngeke uwathola ama marks aphelele ngoba uyizenzele okwakho wena. Yenza lokhu mina engisuke ngikufuna njengo administrator noma utester wakho, uthisha wakho. Kuthiwa ke P begins from 1, right? Kodwa ukuthi uyophelela kuphi angwazi. Right? Ake sibone ukuthi yini esizoyenza. Ake siqale sigenerate le lokhuzana. Sigenerate ipattern yethu. Mass generator isum le, igeneration le. Kodwa ivalue le mase sik-add konke kusinikeza le yanto. So P e1 sizoba no 2 times 1 which is 2. So 7 minus 2 eyokuqala izoba minus 5. When it is 2 4 esibili izoba minus 3. When it is 3 6 esithathu izoba minus 1. When it is 4 8 elandelayo izoba 1. Right? Bese ziyalandelana ke njalo njalo lezi number zethu. Right? Seyilandelana ke zinjalo. What is good about it? Ukuthi u-A wethu siyawazi u-minus 5. Nangu A phela. Anti yabona? Kanti lapha phezulu u-M wethu, our M sithe u-M ususa engezansi. So it's M minus 1 plus 1 which is M. Anti yabona lo? Sithe usuka la ususelo u-add 1. So M minus 1 plus 1. So it's M. So M yohlale u-M. That is our last number. Right? U-D wethu ke yena bese bewubani? Is it D or what? Asicheke. Lo minus minus lo. I-answer yakhona u-2. Lo minus minus lo. I-answer yakhona u-2. Lo minus minus lo. I-answer yakhona u-2. So iyavela le number ehlala ifana njalo engashintshi. Okusho ukuthi u-D wethu lo obani o2. So ku arithmetic ke lezinto sesiyasho ke sithi kuthi wena ke kodwa masi add zona zisinikeza u10 15 mase si-addile. Okay, angiqale la iformula. The sum of n term is equals to n over 2 into twice a plus n minus 1 multiplied by d. Angithi? Yes. But mawusuyi addile zona because sigma isho leyonto. Sigma ithi the sum of is. So the sum is 10 15. 10 15. Ukuthi ke bangaki asibazi. Lalelake. Angithi phela eqaleni beku n. Neformula ikhuluma ngo n. Kodwa in this case you can use m ngobu m obekwe lapha yana. Siyayibona lona. So our m will be divided by 2 into 2 times the first number is minus 10 plus lo. Then lay lapha ekugcineni m minus 1. M minus 1 multiplied by 2, our difference. Angithi siyayibona? Asiqhubeke. Masiqhubeka la into ezokwenzeka u-m over 2 into lapha ya sizoba no minus 10 plus 2m minus 2. So sizoba no minus 12 la. Sizoba no 10 15 which is equals to 10 15 which is equal to m over 2 into 2m minus 12. Bese siya multiply sishonele. Mas multiply sishonele yini esiyitholayo. This one times 2 it's 10.
carry 1 2, carry 1, it's 2 plus 1 is 3, law is 0 and 2 equals to size ngapha is 2m squared minus 12m. Bese siya rearrange sithi 2m squared minus 12m minus 20 30 is equal to 0. Khumbula ukuthi ngitheni kuwena. Ungayicheckela nje. Le divisible ngo2, le divisible ngo2, le divisible ngo2 na le divisible ngo2. Ake sibone. Uthula ukunikeza u-m squared minus uthula anginikeze u6m. Uthula anginikeze u1 0 1 5 equal to 0. And now, because of the size yale number le, the value of this number inkulu ukuthi ungafuna ama factors ayo, usushona lapha ya kwiformula. But when iformula uzoyibhala ithini, m equals to minus a b plus or minus the square root of. Then ngithe mawusenze njalo wenze njani? Ngathi mawusukwenza lokho kwi-calculator, whatever value you will find to be negative, you neglect that one. You leave that one out. Or you write m cannot be. Bese kuthe positive, that's your m value. From the formula, asibhale formula, izobithini m is equal to minus ab plus or minus the square root of b squared minus 4ac all over twice a. Bese uyawazi ku a wakho nanku, b wakho nanku, u-c wakho nanku ya. Bese ufaka lawo ma values lapho, then uphantsi calculator yakho, i-answer yayiphumela. Uyobe usuwazi ukuthi m umele ubani, ukuthi m umele ubani. So lezi ibala zibukhuni ziyafana. Zonke ziyafana. Okwakho bamba lokho engizokutshela khona. Ngoba ngisho ngingaqhubeka manje ngenze ngizokwenza sodwa esi-geometric, so that uzobona ukuthi nakhona iya-generateka i-pattern e-geometric. Kodwa ukuyenza uyenza kanje. There is nothing different. Uma ufuna ukuthola lapha phezulu ukuthi bangaki, lo minus lo plus 1. Right? Bayakutshela ukuthi sum ubani, thola lo. Bayakutshela bayakutshela thola u-a generator ukuze uthola u-a, generator ukuze uthola u-d. It's easy. Easy. Ngizokwenzela eyodwa manje eyokugcina kwi-sigma, kodwa izobeke yona i-geometric.